uZanefa Ngidi odume ngetemu elithi Xova Ngidi nowazakhela udumo kudala ngengoma yakhe eyayithi Ngicela Ubuye uzigwaze ngowakhe ngesikhathi enza ividiyo wayiphosta ey'nkundleni zokuxhumana eshaya uLive eshaya nesiginci. Into eyenza kubukeka sengathi lesi hlabane somculo kamaskandi sisigwaze ngowaso ingoba besibhizi siphansi phezulu ey'nsukwini ey'dlule sidelela umthandeni iGcokama Elisha. Abalandeli bamthandeni bakhwele badilika bebona le vidiyo njengoba naye ehlalenza. Kweze wamuhle mntwana muntu kodwa ngoba amantombazane ethiwajwayele eshaya. Kweze wamuhle nkosazana mina ngisaba ukuqona amantombazane ejwayele ngabi.